Sasomfathingano sentombazane sitholisa kanjani le ntombazane yaqamba lo mfana wabantu isaram senkosi. Le ntombazane yathi lo mfana lona bade ezama uzodubula uNgizwe. Awuzwele mfethu ukuthi le ngane isixolisa kanjani. Ucabange kube kwasuka nje isixhwango xhwango esithize laphana sayifaka lo mbhemu lona inhlavu ngwasi usingandothi ngesigamba manga uNgizwe. UNgizwe uvikele ngisho abantu ongayitsheli ukuthi bamvikele. UNgizwe mesendaweni inqwaba abantu abamgadile, wena ongazi bamgadile ngenzela abantu abamthanda ngakhona. Ukuhlanya kwakhe kumthandisa ngabantu, futhi ngeke uzwe ikophe into enziwa uNgizwe, ngoba ungazama ukuzenza uNgizwe ungafa ekuseni. But uNgizwe uyasayivava ngoba uNgizwe udalwe enje and abantu bamthanda benje. Cabanga athoka vele wakhe manje siphanga uxhwango sagadle senza ukuthi asingala amagama ngala le voice note le ntombazane. Usitshele comment section ukuthi umuntu obudedengu kanjena ungathini kuyena. Ucishe umosha impilo omunye umfana just because umgage emene nentombazane, 'cause it turned out ukuthi le ntombazane kahle kahle nalo mfana lona shuthi abantu abathandanayo. Intombazane yambona eme nentombazane ngale kwetende, then abe seqamba amanga ukuthi oh no, oh no, inkabi lena izodubula uNgizwe. Ukuthi akusilo nje iqiniso, ngizokhuluma nje iqiniso elimsulwa, ngizogonyuluka ngikhiphe nje yonke into, ngikhulume nje iqiniso the way lingakhona. And futhi ngiyakhuluma futhi ngiqeda ukufonela ubhuti lo opostayo and stuff ukuthi ngicela ukuthi adilize. Ngiyenza konke okusemandleni kwami njengamanje. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu ngakho konke, ngiyayisola futhi. I would do anything, ngawuthatha nokuwuthatha umphefumulo wami ukuze ubone indlela engixolisa ngayo. Mama, ngingayenza leyo nto, ngawuthatha umphefumulo wami. Ngiyacela bandla, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazisola, ngiyazisola kakhulu futhi. And yazi ngingenza noma yini, ngingenza noma yabona nje, ngizomake sure futhi ukuthi lento iyalunga. Ngizomake sure ukuthi namhlanje silala yonke into ilungile. I swear, I swear, I swear, Nkululeko, ngizoyilungisa yonke lento le, ngizoyilungisa yonke yonke, ngizoyilungisa khona namhlanje, ngizoyilungisa khona namhlanje. Oh yo, umntanami, yo umntanami, umntanami, yo umntanami, nkosi yami, yo ngizokwenza njani umntanami? Yo, umntanami, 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 ngiyacela, ngicela, ngizolungisa yonke into njengamanje. Sizolala yonke into i-right, ngiyathembisa futhi nakho, ngiyafunga, ngiyagomela, yonke into izobe i-right masilala namhlanje.